Ake ngikhulume nawe umuntu omusha na umdala ungalalela ke ngoba vele indaba ziyafana. The weekend was long. Abaningi bebeseyinkonzweni ngikhuluma nalapho. Wajabula nabajabulayo kwabanjalo. Reality noma it's back to reality now. Subhekene nempilo yakhe enzima. Ungabi namsebenzi, ungabi nanto ephilelayo nokulahlekelwa ithemba. Lalela ngikutshela, ngamkhumbulwana kuthiwa wayenyukele eShilo naye. Bonke beyojabula kuthiwa kwakuhlatshwa nokuhlatshwa ngoba kwakuyisikhathi sokujabula ukuyeshilo. Kodwa yena akajabulanga nabajabulile. Wathululela umoya wakhe uNkulunkulu. Siqaphele ungayi uNkulunkulu ulandela indlela yabantu abajabulile wena impilo yakhe imuncu. Thina amakatholika sinesisho noma sinesiluleko sokuthi mawufika esontweni ungene ubingelela isakramento ukhulume nalo. Kodwa wena ufike wama nabanye eminyango nahleka naqhephuka kwangathi kwena kahle kubona kwena kahle walahla ithuba. Ngisho seqeda ukwamkela wajiva nabajivayo engathi kuhle konke kanti kwena kubi bekumele uthathele lo thuba ukhulume noJesu oqeda ukumamkela isakramenteni elingcwele kakhulu laseLathini. Ngisho usuhamba waphuma nabahambayo kungathi kuhle konke kuwena ujiva uqhephuka uhleka kwakhona endlini kaNkulunkulu lapho likhanya ilami laphakade wabanga umsindo nababanga umsindo kahle kubona kodwa kwena kahle bekuyithubo olishiyile lokuba ukhulume noNkulunkulu uthulule umphefumulo wakho kuyena. Qaphela ke ngokuzayo ukuze izinto zakho zilunge. Mawuye endlini yenkosi ungahayi njengalaba abanye ngoba usazi isimo sabo, uye ngokwesimo sakho. Uhana kujajuliwe kuhlatshiwe esontweni noma ethempeleni kodwa yena wathululela umoya wakhe uNkulunkulu wasizakala. Shap ivike lihle.